ngokwabantu nje balolu nwele, umfazi ophingile akalahlwa. Ngiyezwa, umfazi ophingile. Ingakho kubalulekile ukuthi ababhemi bahloniphe abafazi babantu, ngoba umfazi oganile akalahlwa. Izweni lento futhi ingene endlebeni zenu, umfazi ophingile akalahlwa. Ngelele le yonkosikazi noma yomuntu wesifazane ophingile ithanda ukuthi ijule kuwe kube kuhle, kodwa mawukuthi mhlawumbe obaba bayasifundisa, bayasikhulisa ey'nkulumeni zabo abasifundisa zona, kube khona isisekelo, yabo. If uthi umfazi, xolisa ukusebenzisa leli gama, if uthi umuntu wesifazane ophingile akalahlwa, ukusho ngasiphi isisekelo? Kumele kube khona isisekelo esizongenza mina ukuthi ingene lento ngifundisa yona. Kodwa mase ingekho isisekelo, ngingasiboni isisekelo osibeka phambi kwami, yabo, esingivula umqondo ukuthi uqinisile, sometimes kuzoba nzima ukuthi ngikholwe ukuthi umuntu wesifazane oganile ophingile akalahlwa, yabo. Uyabona nje, for example, mesingaya eBhayibhelini, iBhayibheli likubeka kucace ukuthi umuntu wesifazane ophingile makafe. iBhayibheli phela umthetho wesintu, umthetho wethu wakwantu, yabo. Ake singene kulona sibuke nje la. Ake sizwe ukuthi umthetho wabantu uthini. Ngokwazi kwami umthetho awushintshashintshi noma kanjani, futhi umthetho wethu, isisekelo sethu, ngiyacabanga ukuthi umthetho wesintu, right? Ake sizwe ukuthi kwakuthiwani, right? Nanti ngeBhayibheli lithi umuntu ophinga nomfazi womunye umuntu, nophinga nomakhelwane nomkamakhelwane wakhe, isiphingi nesiphingikazi ziyokubulawa nokubulawa. Yabo ukuthi ibucayi kanjani lokuphinga? Yabo ukuthi ibucayi kanjani? Akuyonto ongayikhela phezulu nje. Kuthiwa isiphingi nesiphingikazi ziyokubulawa. Ngiyacabanga ukuthi iTestament elidala ilona Bhayibheli eliphethe umthetho wangampela. Liyeke leli lisho lase edithwe igebengu. Ake sibheke kwenye indawo sibone ukuthi bathini ngomphingi nomphingikazi. Ake siye kuDeuteronomy 22 verse 22. Uma indoda ifunywanwa ilele nowesifazane ogane enye indoda, bayokufa bobabili. Indoda ebilele nowesifazane uqobo, kanjalo uyokukhipha ububi kwa-Israyeli. Uma indoda ifunyana ilele nowesifazane ogane enye indoda, bayokufa bobabili. Mengicabanga lento yokuphinga ingaphansi kwemithetho eyishumi engamele uyiphule, ngoba uma usuyiphulile usuke usufana nomuntu ofile. So ibucayi le yokuphinga, yabo, ibucayi. Right, sidluleke eBhayibhelini. Now, if kuthiwa umuntu wesifazane ophingile akalahlwa, ingoba number 1, umuntu wesifazane mekhishwa kubo, kukhulunywa lapha eMsamu ngosuku lakhe lokucaca azocaca ngalo, eyintatha, right? Kukhulunywa lapha eMsamu usuke ebulawa kubo, right? Kuze kuzungezwe isibaya naye, kube khona ibhokisi elimlandelayo ngemuva. Lo umuntu usuke ebulawa kubo, okusho ukuthi akusayena owale ekhaya, akasophindi abuye regardless of isimo. Akasanasabelo la ekhaya, akusayena owale ekhaya. Bese yahamba aye la aganele khona. Mefika la aganele khona bese kushisa impepho,
abikwe aze anikwe igama ngoba usuke seyingane ezelwe la ekhaya kaMakhanye. Sesinengane entsha la ekhaya kabani kaMakhanye. Useyafana nezingane zale ekhaya. Ingane yakho ngeke uvuke ngakusasa bezothi akusayona ingane yakho. Ngisho ngayiphara, ngisho kanjani, ngisho ngomdlwembe akujiki ukuthi ingane yakho regardless of ukuthi yenzeni ingane yakho. Ngisho ngayiduba ukuyiduba kodwa akushintshi ukuthi iyingane yakho. It's the same thing nonkosikazi noma nomuntu wesifazane okuganile. Ngeke usakwazi ukureverse ukushintsha ukuthi no akusayona unkosikazi wami. Yabo? So lo muntu lo njengoba esuke ebikwe la ekhaya wanikwa igama usezelwe la ekhaya kwazi kwaba khona ibhokisi li-indicate ukuthi ithuna lakhe lila ekhaya njengazo zonke izingane njengakuwena futhi ezwele njengoba nawe ithuna lakho likini naye ithuna lakhe lila ekhaya. Right? Bese thelwa ngenyongo yale ekhaya. Ngeke usakureverse lokho. Yabo? Ngeke usayibusela back inyongo phela kunomphefumulo owaphuma wathetha wabika ukuthi usengowa le ekhaya lo muntu wesifazane. Lo mphefumulo ngeke usakwazi ukubusela back esilwaneni. Lo nyongo ngeke usakwazi ukubusela back esilwaneni. Right? So kunezinto ke ekumele ukuthi zibhekwe uma umuntu wesifazane esephingile. Number 1, into yokuqala kumele ukuthi ibhekwe. Ngabe uyazisola yini noma akazisoli? If ezisola, obvious umndeni uzosho ukuthi yini inhlawulo yokuzisola noma yokugeza umuzi noma yokugeza igama lomuzi noma igama lesibongo noma igama lendoda. Yini inhlawulo ekumele ukuthi ayikhiphe noma kumele ukuthi ikhishwe kokuqala lokho ukuze lithetheke icala ngoba icala lithethwa emhlabeni lokuthi uphingile. Right? Okwesibili kumele kubhekwe ngabe unazo yini izingane na? Yabo? Before nje sikhuluma indaba yokulahla sisabuka lezi zinto lezo zu2. Ngabe uyazisola yini? Number 2, ngabe unazo yini izingane? Yabo? Lezi zinto zu2 zizokwenza kube nzima ukuthi umlahle. Shulu ufike esinqumeni sokuthi ufuna ukumlahla. Ngabe unazo yini izingane? Ngoba if kukuthi unezingane, ingane ayihlukani nonina. Uzobe usubhidlize wawuqeda umuzi wakho. Ifuthi akaphume ngesango. Mhlawumbe aye ngiyalinganisa. Ngeke asabuyela kuba ngithi wakhishwa kubo. Uthi akaphuma phela abone ukuthi wenzani emgwaqweni. Already nezingane uyikhipha ngesango nazo. Ngoba ingane ayihlukani nonina. Ngizokwenzela i-example yalokho. Uma uzala ingane entombazaneni, leyo ngane ibhilonga ngaphi? Ibhilonga kini noma kuba kantombazane? Ibhilonga kubo kantombazane. Ngobani? Intombazane ila esuke iphethe khona emsamo, nengane ibhilonga kulowo msamo. If wena usuyithatha intombazane intombi into uzoyifaka emsamo wakini, leyo ngane ezozalwa ileyo ntombazane izobhilonga kuphi? Izobhilonga kumsamo wakini. Ngobani? Ngoba intombazane noma intombi isemsamo wakini. Right? Uma umuntu wesifazane ephinga nenye indoda bese bezala ingane, leyo ngane ibhilonga kuphi? Ibhilonga komalume, ibhilonga kubo kamama noma ibhilonga kubo kandoda. Leyo ngane ibhilonga la umuntu wesifazane eganele khona ngoba umuntu wesifazane usemsamo wala eganele khona. Kulo msamo akhona umuntu wesifazane nengane ibhilonga khona. So ingane ayihlukani nonina. If lo muntu wesifazane sekuzalela izingane zale ekhaya naye ela ekhaya kunomsamo lekhaya, musomkhipha uthini ngeingane? Uthini ngeingane? Yabo? So izinto ekumele ukuthi sibhekwe lezo. Kumele ubheke lezi zinto ezu2. Uyazisola yini? Unazo yini izingane? Ukumlahla kwakho umlahla kanjani? If ukuthi uyamlahla kanjani ngoba phela ithuna lakhe lila. So that could be the reason edala ukuthi mhlawumbe obaba bathi umuntu wesifazane akalahlwa. Ukuthi usuzomkhipha akusayena wale ekhaya sekuphelile. Uzohlezi part of impilo yakho. Yabo, ingakho ngiye ngasho ngathi
iyadinga ukuthi iy'ngwevu ziyihlahlile kahle ingakhelwa phezulu yabo. Umlahla kanjani if umlahla? Ngabe uphonsitshe umakhela umuzi lapha ney'ngane uqhubeke nama-responsibilities akho as indoda, kodwa kube ukuthi anisahlangani, senihlangana ngey'ngane nangokwey'miso zomndeni yabo. Iyadinga ukuthi ijulelo leyo yokuthi umuntu wesifazane ophingile okuganile akalahlwa yabo. Sicela ukuthi siyibambe la, siyabonga.